Ukushukunyiswa kobuchopho obujulile kungenye yezindlela zokwelashwa ezingcono kakhulu ezitholakalayo kubantu abanesifo sika-Parkinson, futhi lokhu kwelashwa akuyona indlela yokwelapha entsha. Lokhu kutholakala cishe iminyaka engaphezu kwama-30, futhi India sikwenza iminyaka engaphezu kwe-10 eNdiya. Futhi lokhu, hhayi ukuhlinzwa okukhulu esikubiza ngokuthi, njengokuhlinzwa kwembobo kakhiye. Icishe ifane i-pacemaker yenhliziyo. Lokhu kubizwa, ngamazwi alula sibiza ngokuthi, i-brain pacemaker. Sibeka ama-elektrode amabili amancane ebuchosheni, bese sixhuma konke ama-elektrode nebhathri elincane esifubeni. Ithuthukisa ukuzamazama kwesiguli, ukuqina, ukuvila emisebenzini yabo yansuku zonke, ukuhamba, kanye ne-dyskinesia. I-dyskinesia isho ukunyakaza okungavamile kwezandla nomlenze, njengokudansa kwemilenze, futhi kunganciphisa nemithi yabo kusuka ku-40 kuya ku-70. Lethis ingenziwa futhi kubantu abanokundindizela okuningi, njengokundindizela okubalulekile, ukundindizela kwe-dystonic, kanye nabantu abane-dystonia, isifo sika-Parkinson kanye nabanye abagula ngengqondo, ukuphazamiseka okunjengo, ukudangala, i-Tourette syndrome, nesithuthwane futhi. Lethis ingaguqula impilo, njengoba izokunika ukuthuthuka okukhulu, noma okukhulu kakhulu ekuthuthukiseni izinga lempilo yabo. Abantu basale bengibuza ukuthi ingabe kukhona ingozi ngethis. Njenganoma yikuphi okunye ukuhlinzwa, njengokuthi kunezici ezincane zengozi, nazo ezikhona, njengamathuba angu-2 okopha, amathuba angu-2 okuthola okutheleleka. Lokhu kungenzeka nganoma yikuphi okunye ukuhlinzwa, njengokuhlinzwa kwe-gastric noma ukuhlinzwa komlenze, kuwuhlinzwa oluncane. Ngakho, bangaba nekhwalithi enhle kakhulu yempilo ngemuva kwalolu hlinzwa.